business manager wokhozi. Hey inzima ke le namhlanje futhi ke yathi ukusithatha by surprise. Ngicabanga ukuthi mangifonela Ayanda ngempela sonto bengidriver somewhere eSouth Coast. Wayisho lento ayishoyo ngathi ngako akumancane ngathi ngibhaka eceleni ngiqale phansi. Waqala ngempela phansi uma iqala phansi kuba ngathi futhi angimuzwa ukuthi uthini. Kodwa ke sesila ngazi ukuthi nje in fact 2 weeks ago uke wangifonela unjinji ukuthi bafo ngaleli izwi lakhe ngithi alazi lo lezi lakhe le ngazi ukuthi uzofika fafone nje namanje esho njalo athi ayisingalahlali bafo. Umsebenzi wami ke namhlanje mncane kakhulu kunamukela nje la ekhaya kwa SABC namhlanje. Ngithanda ukubingelela u-Regional Operations Manager wethu uMrs Phindile Grootboom. Ngibingelele ozakwethu ihambeli zethu namhlanje ama colleagues abangani ngokukhethekile ngibingelele umndeni wakwaMagwaza. Sihlangene lapha namuhla ngezinhliziyo ezibuhlungu uzohlonipha nokuzokhumbula umfowethu impilo yakhe siyibungaze uMandla uNjinji Magwaza odlula emhlabeni ngempela sonto. Sidlulisa kakhulu ke ukudabuka kwethu emndenini nabanganye kanye nozakwabo kulesi sikhathi esinzima kangaka. Ngithanda ke ukuba khona ke I don't know. I thought it would be easy to stand lapha kwenu ngikhulume noma kunamukela nje la ekhaya ka SABC kodwa ngithanda ukubanza inyani. So ngicela nje ukuthi ngithi nje namukelekile la ekhaya ka SABC. Impela uqinisile umphazima uma sikhuluma maqala iviki lomelansi it was a no brainer ukuthi sizokwazi ukuthi siyenze lento esiyenze namhlanje. Bekubalekile ngaphandle kokuthi uMandla bengasasebenzi nathi la ekhaya wagcina ngo-2024 December mangaphosisi kodwa ube umuntu iphimbo lakhe besalizwe masenza omunye umsebenzi namanye ama client. Kwasho ukuthi njengoba siqhubeka nje kanje kanti siyazwana nje na umuntu nje ozwana nawo wonke umuntu lento nje umphazima kade ixoxa la phambili nathi sake saba naso isikhathi impela sahlala saxoxa maningi kama challenges umfowethu kade nawo nakhona nami mangithi ngiyahlala si-advisane kahle buyezwe ngani yakhe futhi athi ngeke yenze leyo nto bafo ngeke yenze leyo nto kodwa ke namukelekile la ekhaya siyabonga.